Sanibonani emakhaya. Udokotela uLosifa lokhulumayo. Bafowethu nakulonyaka lo esizowuqala ngisasho futhi bafowethu angiyisoli ngalokho engikushoyo. Angisabe bafowethu futhi angixolisi sengishilo. Bengisacela kakhulu bafowethu ukubingelela isalukazi umkhulu, umama, ubaba, ubhuti, usisi kanye nezingane ezincane zonke emakhaya. Bengicela abantu bangene kahle kulonyaka esizowuqala bafowethu bangene ngokuphila, bangene ngempumelelo. Ngifisa ke ukuthi wonke umuntu bafowethu umlandeli kaLosifa abe nempumelelo, abe nokuphumelela empilweni yakhe. Kuthi wona wonke umuntu obengabazi ukuthi ezofika noma efinyelele lapha ekhaya esigodlweni. Ngicela ukuthi ke bafowethu akucabange kabusha njengoba siqala lo nyaka. Usekuzame konke akuzamile kwangalunga. Uthi ke uLucifer njengamanje ngicela ukuthi ke ku2022 ngicela ukuthi abantu bafowethu abasondele afonele uLucifer ezwe ukuthi yipi indlela angamsiza ngayo kulawo mandla nawo. Ngicela ukuthi lokho nikumake ukuthike lokho engikukhulumayo. Ngicela ukuthi wonke umuntu bafowethu oxakekile oneyinkinga, ngicela ukuthi wonke umuntu obhekene nalokho abhekene nakho empilweni yakhe osekumxakile akafonele uLucifer ngalawo mandla nawo. Afonele uLucifer sixoxisane siza ukuthi ngabe uyakwazi ukusizakala. Ungizwe kahle ke, angisho ukuthi woza nesenta, angisho ukuthi woza nemali engaphelele. Ngithi ngifonele sibonisane ukuthi ungakwazi ukuthi uhlele ufike nini. Yisiphi isikhathi engakupha sona sokuthi uhlanganise uhlelo ufike kimi. Fonela mina ke, ungayithatheli inqumo, uzwe kimi. Uma kuwukuthi khona la uhamba ushode khona, yimo yokutshena kuwena ozoyithathela leso sinqumo leso ufike esigodlweni ngoba umsebenzi akusiyo wami, umsebenzi owethongo. Bengicela ukuthi abantu abangene kahle, bawuhlukanise kahle unyaka, abantu bayiphathe kahle nalaba abadla amanzi akagesi bakwethu, laba badla amanzi amponjwana. Ngicela ukuthi abafowethu bawadle ngokuyinakekela, bawadle ngokuyigada ngoba siyazi ukuthi eindaweni zamadolobha kuba nomsindo othi awedlulele, kuba nokuxakazela noma kuba nokulwa noma kuba nokuphikisana bafowethu kwemimoya phakathi kwabantu ngenxa yomsindo osukukhona phakathi kwendawo. Bengicela ukuthi abantu abayiphathe kahle bakwethu bahloniphe ngisho namaphoyisa bafowethu kuyiwona azama ukuthi kube nokuthula kulezo zindawo. Bengicela ukuthi abantu bafowethu bangene kahle kulonyaka babe nenhlanhla, babe nempumelelo ezintweni abayifisayo. Nalabo abashadile bafowethu sibafisela inhlanhla ukuthi ke emshadweni wabo ngathi ngaba nokuthula bafowethu, nasemzini yabo kube nokuthula. Bengicela ke ukuthi ikakhulukazi bafowethu kulabo abadinga usizo kulo January sowuqala bafowethu, ngine special esihle ngendlela eyisimanga engisenzayo. Bayazi ke abaningi ibhavu la ekhaya lu5000 kodwa ngenze bafowethu isixephezelo sokuthi kulonyaka lo kaJanuary njoba siqala lo nyaka kuJanuary bafowethu abantu abeze no3000 beze ngobuningi babo bamemana abantu eze umuntu azohlambulula akwazi ukuthi aqala unyaka ngendlela bafowethu enokukhanya, akwazi ukuthi uqala unyaka ngendlela enenhlanhla ukuze nezifiso zakhe zibe nempumelelo bafowethu. Sekwenzeke kaningi bafowethu lento yimbi futhi ayithandeki ngoba esikhathini esiningi abantu baye bakhetha ukuthi lapho ecabanga ukuthi kuhle khona kanti akalandeli inhliziyo yakhe lapho imiyalela khona. Ngicela ukuthi ke umemane nowakwenu, umemane nomuntu ophila naye, umemane nomngani wakho, nifike bafowethu esigodlweni kulo January. Bengicela ukuthi wonke umuntu bafowethu uma ethatha isinqumo sokuzofika aqala fone kule inombolo enezaziyo u061 829 7396 072 481 5291. Fonelani kulezo inombolo wenze appointment. Ungasuki nje ekhaya uvela uze ngoba uyongifica ngingekho ngoba ngisegodlweni ezimbili, ngisegola ngitholakala khona ngiphinde ngitholakale nasemgababa lapho ngisekhaya esigodlweni esikhulu. Bengicela ukuthi abantu abeze bazothatha ibhavu lika 3000 lu3000 kuphela bafowethu ibhavu la ekhaya kulo January kuphela
bengicela ukuthi abantu abasondele bafuthu bazothatha nayo into yokuphila, bazothatha nayo into ukuthi uqala unyaka ekhasini elisha, uqala unyaka ngamandla. Ngitheke bafowethu angiphinde ngiphe nampa bafowethu abenza izinto ezinkulu ngoba kube negama eliphumayo elithi sikhohlwa kanjani labantu bafowethu abenza izinto ezinkulu, abantu abathinta into ezinkulu. Kunomuntu ke oyafona athi mkhulu sengikhathele mina kade ngithinta ngenza kodwa manje sengifuna into ezongisusa ingibeke, sengifuna ibhanoyi emkhulu into ezongithatha ingibeke. Ngitheke bafowethu abantu abasondela kulo January kuphela ngicela ukuthi umuntu eze no 10,000, ngifuna 10,000 kuphela. Uma umuntu ethi ngifuna ukubona mina into ezoshintsha impilo yami, ngifuna ukubona mina into ezongithatha ingibeke kwelinye izinga, ngifuna ukubona into mina ezongilethela ithenda, ngifuna ukubona into mina ezongithatha iyongifaka kuleya position engiyifunayo, ngifuna into mina mkhulu ezongilungisela amabhizinisi wami avuka ngeenyawo ngoba bangixakile left right and center, izitha zimnami mkhulu zizama ungiphazamisa kulamabhizinisi engiwakhayo. Ngithi mina waza uzothatha naye into eyibhanoyi la ekhaya, uzothatha nansi inhlanga ezothatha ishintsha impilo yakho ziyibeke kwelinye izinga. Ngithi umuntu bafowethu akeze no 10,000 ngimlungisele. Ungabisabuza ke imibuzo eminingi, fonela mina wenze appointment uze kimi ngikwenzele into ezokuphilisa. Abaningi ke bawufakazi kulokho bafowethu ukuthi la ekhaya uma sikunikeza into yangempela iqala ku 30,000, 40,000, 50,000. Ngithi ngo 10,000 woza uzothatha nayo indoda, uzothatha nayo nguLucifer, uzothatha nayo nguLucifer. Abaningi abakwaziyo lokho ngicela ukuthi bafakaze kule video, ngicela ukuthi bafakaze kulabo abaziyo ukuthi lento bayazi ifikile kubona bayibona into ephilayo. Ngicela ukuthi ke umuntu akasondele azothatha nayo into. Woza lo 10,000 ufike kimi ngulungisele ngikwenzele. Woza no 3,000 ufike kimi ngikukhanyisele into zakhe esidalweni, ngikukhanyisele into zakhe edlozini ukuze ukwazi ukuthi kuvuleke inhlanhla yakho. Sondela ke mkhulu, sondela gogo, sondela mama, sondela baba, sondela dadewethu, sondela mfowethu. Ungahambele ekudeni ngoba lempilo esiphila kuyo niyazi bafowethu ukuthi imfishane. Ngicela ukuthi ke ungamushi isikhathi ngokulekho ucabanga, ngokulekho uyalezela. Woza kimi ngulungisele khehla lami, woza salukwazi ngulungisele into zakho iqonde ilunga. Nginifisela inhlanhla ke kulonyaka omusha ka 2020. Sengazi ukuthi inkosi ngaba nani. Siyathokoza.